ngezwe ziphele ingoma engangifike nazo e-studio ngaleso sikhathi oba uyizongidlalela isiginci ngezwe iphela ngazizwe ngathi angiphethe lutho kwangifica ukuthi ngithi ngicela ukuthi lihlehlelo lusuke engilibhukhile luhlehlelo lunyosuku wayesengibizela ngalya eceleni wayesethi wendoda njengoba sikhona nje la emculweni sicula into engafani futhi sineziphiwe ingafani senza izinto engafani wathi zethembe kulento ozoyenza ngoba usuke ekhaya kini ukhulumile nethonga lakho ukuthi uzokwenza lento musukushintshiswa yimi ngokuthi usuzokwakithi kwaMbhele usuyajika wena manje usufuna ukuthatha isitayela sakwaMbhele ngelinye ilanga uyukwazi ukuyimela yingakho umculo kwaMtolo wani ungaqhathaniseki nomunye umuntu ukusuka lapho ke ngabe sengiyisho ke ngathi nonkumbula wafa wethu ninkumbule nganza kwethu esulwini ayithi ama-backings lapha nikana ilapha nelele khona ilapho ke ngafika khona ngisalizongena ngebhesi ngisalizongena ngebhesi asheshwa ngilamlela thabe la umhlabe ngembuzo ngezwe ukuthi ihlisile yasikhona isikhathi ngiyakuzwa Tolozi ukuthi sisuka kude nale ndoda sisuka kude nayo ngiyakhumbula nje beku 2013 uma ngingaphosisi uma ungena lapha ku Thidiso beku 2013 e-studio ebengade khona insizwe besibambisene nayo elale ngikuthula noXolo uThidiso kaMkwena besenza na studio sebenza nami laphana ngo kitchen boy ngibalethele ikhofi laphana ngibuye ngibheke yafika insizwa yakithi lena mfowethu ngalibona italente kuyona ngalibona italente ngicabanga ukuthi umsebenzi wakhe ngalosikhathi kwakusekhona noNhlanhla uMzansi Flavor abaningi nonatho sasana kudala mfowethu indala lento isuka kude manje uzomphendulela noma uzombuza cha ngizombuza bengisafuna nje ukuthi ngimbuyisele lapho ukuthi kuvele ukuthi umfowethu usuka kude naye sisuka kude kakhulu nje ubhuti omdala bengilingibuyela kuyena kaningi into eningi nasemakhaya nisuka ndawo cha mina ngisuka eBergville mfowethu so nje njengoba ngisho ukuthi uyincisa kuchopho imibuzo engizombuza yona impendulo zakhe ezizoveza ukuthi ubani ngoba insizwe ekhona nasesithenjini la mfowethu kuningi mfowethu kuningi akasisheshe ufuna siphuthume sifike la kule sithemba so Mtolo awusithi qaphu mfowethu ususivezelile ukuthi ngokomculo kodwa ke uMtolo thina asikakazi ukuthi uMtolo ukhulelephi yena ukhulelephi wangifunda kumapha amabanga mhlawumbe uzathi qaphu isikolo mhlawumbe kuze nabangakini bave bashuthi inanga uMtolo wangakithi uyimention indawo kuze nobuka ya comment athi ngakithi lapho noma isikolo sami leso noma umfundi wami lo uyayibona lonto leso yes uphakamisa indawo engakini uthi uma uphakama ungaphakami wedwa uphakame nemvelaphi yakho cha ngokumcabango wami Nkosi yami ngicabanga ukuthi othisha kufanele ngabe sebafa bonke phela la ngangifunda khona kulungile ngokufunda ngokwamabanga phansi ngiye ngafunda endaweni iwela ngaphansi kwenquthu le ndawo iphinde iwela ngaphansi kwenkandla kukhona indawo esenquthu baye bathi kwaKhomolo abaningi kwaKhomoro noma Khomolo ile kwaNqulu khona siye safunda khona amabanga phansi khona isikole lapho sasibizwa ngokuthina hanoma kwaNqulu primary school ngalezo khathi sezashintsha izinto ayashintsha amagama safunda khona uthisha omkhulu wayephethe ngaleso sikhathi kwakuMamthembu owayephethe wayifaka izibuko kanje kukhona noMangcobo emabangeni ke asethu kwenyukanyuka ngiwaqedela sengiwaqedela kwelase Newcastle kunendawo ekuthiwa kusenyanyadu khona isikole ekuthiwa iSizimele lapho ke engase ngikwazi ukuthi ngibone ukuthi amazinga asathi ukukhuphuka ngaleso sikhathi ke ngifunda kwaNqulu nje ngihlala kwelasenqulu ngafunda khona ke ngaqhathwa nje khona besilwa nabafana basobemba abafana basempofana abafana baseGubaza nabafana ke masificana la emzinyati bangaphesheya koMahlaba kwelasemsinga ila ngikhulele khona ke ngafundiswa khona ukweqhathwa nje ngoba ukweqhathwa ngiyaye ngikuthathe njengento efundisana inhlonipho yizeka abantu bahamba bayibulala le yanto kwakhona abantu asebekhulela ngaphansi kwamaphiko oma wabo kuthiwa nimenzani kuzothi sehamba ke imicimbini ehambe exovaka ngithi sekufika leli gazi lokube ngabe la
iphuma ngesikhathi mayiqhathwa lathi ukushawa kancane ekhanda manje kulesikhathi samanje mayingane ishayena amakhanda sekuthiwa iyotishwa kanti thina sasithelwa ngenhlabathi noma kuyogezwana lapha kube izinto ezinjalo yedlule leyo nto angigqugquzeli ukuthi akubuyele lokho okudala ngithi ayibambe nje ikhona kanti khona inkinga amakubuyela okudala mina ngesingami ngiyafisa ukuthi engabe kuyabuya okudala yebo kodwa ngolimi lepolitiki